Babukeli bendaba zesizwe TV, sengiphinde ngabuya nezinye izematheni endimeni kaMaskandi. Igama lami uMzwandile Ibhungu lakwaSibiya. Uma ngabe uyaqala nqa ukuba nathi kule channel, ngicela uclick subscribe button kanjalo ne-notification bell ukuze phela ungasali ngaphandle uma si-upload amanye amavidiyo amasha kule channel. Yabona nje, yabona wena Duncan. Mina ngakutshela manje. Kunabafowethu abawuculayo umaskandi abangasazi isiZulu njengoba ngisazi. Ngifuna ukwazi lokho. Ngizama ukuchaza ukuthi Big Zulu udlala ibhola akusho ukuthi njengoba kungumlandeli ulazi ngaphezu kwami ibhola ngoba udlala akusho lokho. Ngifuna ukwazi. Manje mawuthi abaculi bomaskandi ngithi bakhona nanoma inoko awukalekisi unjengoba hayi akubazi phela ukuthi basazi isiZulu bonke. Ngithi bakhona uthe njengosikhova nje. Angazi. Angazi nje ifika nawe le nto isho. Ifika nawe le nto isho. Duncan akashongo. Hayi uyangifaka kuzwanga. Ukhona. Angikazi nokwazi. Duncan akashongo uzakho ukuthi ufuna ukulanda enye indoda. Hey, mhlawumbe benganakile. Aha, hayi ke. Hey. Hayi bo mina ngishilo mina ngishilo ngathi mina uBig Zulu inkabi yami. Ngofa la efa khona. Wena shaya impempe usho kufuneke kwenzeke. Kuphela. Naye ngiyakufaka uhamba nathi. Wena uhlala nathi. Wena uhlala nathi wena nje. Usho ukuthi wena uZulu bakamgwaza ngomkhonto uthi hayi bo angazi nokuthi kwenzekeni. Uhlehle. Ifana lento isho naleyo. Iyafana. Iyafana nje. Ngithi mina ngofa life khona. Nanoma yinini shaya impempe wena kuphela. Ayu Duncan ukawu kakhulu. Wena kawu. Saba nawe wena. Wena usagcwalisa ikhona.